Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando nesikhombise lona lingaphezulu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Imagine if they are to bring General Mkhwanazi again now, because he never brought any evidence. He said his members will come. Yeah, nobody came. Kule nkulumo oqeda kuyibona kaBrown Mokgotsi kule interview abenayo no Dr. Sizwe Mpofu-Walsh SMWX. Ukhuluma iphuthu Brown Mokgotsi. Uthi uGeneral Mkhwanazi azangabulethe ubufakazi, kodwa wathi bakhona abantu abazoza nobufakazi. Kubantu abayilandelile iCommission kaMadlanga bayazi ukuthi bekukhona witness A, witness B, witness C, witness X no witness F. Bonke labantu babulethile ubufakazi. Angambali uGeneral Dumisani Khumalo. Namhlanje sino General Fani Nkosi lo also witness F manje. Waveza uGeneral Khumalo ephethe ibag ephuma emzini kaKatiso Molefe, waze wamlinka nokuthi ufitha kanjani, ungena kanjani odabeni kaGeneral Sibiya. Noma sethula ubufakazi bakho witness F kuvelile ukuthi unobudlelwano no DJ Sibiya ngoba ubefana nomuntu omxhumanisi. Ngisho Khet Matlala eqeda kuthenga impala lezi ayithenga uGeneral Sibiya waxhumana no witness F. Bonke labo bantu la abantu laba beza nobufakazi obabuzo corroborate lento ayisho uGeneral Mkhwanazi. Ngakho le statement esure uBrown Mokgotsi lasilona iqiniso. Ngithe nje ngaphambi bangena odabeni kaGeneral Sibiya angidlule kulo. General Sibiya uvela yonke indawo futhi la kunezenzo khona ezingezikho zinhle ezikhombisa ukungabi ukwenza izinto ngendlela engekho semthethweni. Uyavela igama lakhe li all over. They came, Shepherd Bushiri. He's saying he was giving General Sibiya 1 million rand a month. You remember? I remember, yeah. I'm telling you, the period Bushiri is talking about, Sibiya was not a police officer. But it's just that narrative, it's that story that is flying. Even today, when you think of General Sibiya, people speak anything they want. Sure. As noma inhloso kaBrown Mokgotsi ukuvikela uGeneral Sibiya na. Asisho ukuthi uGeneral Sibiya kukhona into ayenzile. Kodwa indlela esesimbuka ngayo ile yobufakazi obuthula phambi kweCommission kaMadlanga. Nanokuthi wani kwithuba eParliament uthi akaziphendulele wehluleka. Wabamba wayeka makufuneka aphendule asitshele njengabantu base South Africa into eqondile. Ngakho akusingoba uGeneral Sibiya simthatha noma kanjani. Kodwa indlela yena aziphatha ngayo. Okwesibili, angeke alethe argument uBrown Mokgotsi ethi uGeneral Sibiya wayengekho semaphoyiseni ngesikhathi uShepherd Bushiri akhala ukuthi wayekhipha imali eyinikeza uGeneral Sibiya. uGeneral Sibiya uqhubekile wenza umsebenzi wasemaphoyiseni noma esengasekho semaphoyiseni. Ngaphambi ngekucaphunela ivideo ezova ubufakazi balento engishoyo, kodwa angeke abantu ababili abaseyindaweni ezihlukene bakhuluma into eyodwa ngomuntu bese sikuthatha ukuthi kunenzondo noma kunenarrative ephushwayo against uSibiya. Angeke beyiqiniso lelo, ngoba labantu abakhuluma la abantu ababili abangahlobene, abangazani, futhi bayikhuluma emkhakheni naseyigabeni ezihlukene. Cela uzwe la. You say that present at that meeting with Lishabane was also General Sibiya present, correct? Yes. And you state that at the time General Sibiya was the head of Hawks in Gauteng, correct? I was informed by the general that he was the head of the Hawks. Now, if I inform you that at the time of this meeting, that is in 2019, General Sibiya was fired from, at the time he was already fired from the SAPS. He was only reinstated in 2020. I heard that thereafter. So in essence,
at the time of this meeting, Sibia, who's also interested in this matter, was a civilian. He was not an officer of SAPS, correct? We have him. Yebo. Yes. And you state that him, Sibia, told you that the information that you had relayed to the police was correct and accurate, correct? Yebo. Yes. Now, as a civilian, how will you have known that information is correct? Ngingazi ukuthi wayekwazi kanjani kodwa engikwazi ukuthi mina ngangazi ukuthi uyiphoyisa ngalezo sikhathi. I wouldn't know as to how he got to know, but what I knew at the time was that he was a police officer. Give context for umuntu ongazi. UConstable Sizwe Zungu oya kubaseshi becala likaSenzo Meyiwa uthi une-information uyabaza abantu ababulala uSenzo Meyiwa. Uyasichaza isitori sakhe ukuthi wayenabo kunomcimbi eFosloras ngo-2014 ngomhla ka-26 October. Uyazibala-ke zonke igama ngendlela azibala ngayo. Bamlalela uma beqeda bese bethi kuye le information oyishoyo ayikho nje lento oyishoyo. Abantu kuyibona kufuneka babe nolwazi laba balapha endlini. And wabona ukuthi angazi noma warrant officer Makhubo na aya kuye uSizwe Zungu, Constable Zungu. Uma eseqedile lapho wabona ukuthi ngoba kasizakali wayise eya kulishabane la khuluma ngaye la, wamthola eno General Sibiya. Wathi maye chaza igama ngendlela athi zenze ngayo, uSibiya wathi yena ngo-2019 he's the head of Yamahawks, uyinhloko Yamahawks. Ngakho ke le information eza nayo uZungu uyayikholwa futhi yiqiniso. Ilapho kokuqale khona ukuthi labasolwa esinabo lapha phambi kwenkantolo kwiSenzo Meyiwa trial babe ngabasolwa benkantolo ngoba uSibiya ngaleso sikhathi wayingelona iphoyisa kodwa kuSizwe Zungu wathi uyiphoyisa. Uma ke uShepard Bushiri ethi uSibiya wayemfuna imali ezibiza ukuthi iphoyisa, unga-argue kanjani ukuthi uSibiya wayengekho sesiphoyiseni ngaleso sikhathi? Uzosho kanjani ngoba naku phela uZungu kwenzekile. Namhlanje sinabasolwa phambi kweSenzo Meyiwa trial ngoba lobo bufakazi bukaZungu. Okubuhlungu akukhona oyedwa umuntu wake wafika wazobufakazela lo bufakazi bukaZungu. Bonke abantu nalabathi bayekho babekhona ehostela lapho, akekho ofike ahambisane ngqo neversion kaZungu. Nansi ke into efike bebuhlungu kuyonke lento esikhuluma ngayo. Kodwa ngizama ukukuvezela uGeneral Sibiya akungoba simzonda, akungoba futhi simthatha ngendlela ethize ehlukile mhlambe kwabanye abantu, kodwa ngenxa yobufakazi obethulwa phambi kwethu nayizinto esizilalelayo nalezi ekuthiwa zenzekile, uyabona ukuthi uSibiya lona akaqede kulunga. Uma wakwazi ukuthi athi kuConstable Zungu yena uyinhloko yamaHawks, ngakho futhi ubufakazi uyabukholwa. Uma akwazi ukusho njalo, uzohlala kanjani ungakukholwa uma sekavela uShepard Bushiri athi uSibiya wayengifuna imali ngalesikhathi, lesikhathi esaziwayo ukuthi wayemisiwe emaphoyiseni noma wayexoshiwe emaphoyiseni? Uzosho kanjani ukuthi uShepard Bushiri unamanga? So uGeneral Sibiya einsolweni asolwa ngazo obranda njengoBrand Mkhotsi abangasisoli indlela esimbuka ngayo, nguye ngqo ozipresente njengalowo muntu loyo onjenga lendlela abantu abamchaza ngayo. Bese ngilindile lapho uGeneral Sibiya yovela khona phambi kweCommission kaMadlanga. Siyazi ukuthi bekufuneka vele angazi noma ekupheleni konyaka ophelele noma early this year, kodwa bekulokubika ukuthi uyagula. Ngakho kwesizozwa mzukwane esebiziwe khona. Angiyibambe le video. Bengithi nje asixoxe ngalento esho Brand Mkhotsi siyilungise ngoba akufanelanga kube sengathi uGeneral Sibiya uyasukelwa. Kufanele kuvele ubufakazi obuzothi cha uyesukelwa.
kodwa nje manje kunzima kabi ukuthi umuntu nje uGeneral Sibiya ungathi uyasukela uma akwazi ukuthi athi kusizwe Zungu yena uyinhloko yamaHawks ekubeni ezazi ukuthi emsebenzini umisiwe.